Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele mbukeli. Ngicela uma ukuthi uyafika kule channel, ngicela ucofoze usubscribe ukuze uzokwazi ukuqhubeka uthola ezinye zezindaba esingilethela zona. Ubhekene nesambano uMamkhize osakuvele ukuthi ukweleta uSARS isamba semali. Isikhondlakhondla sikasomabhizinisi waKwaZulu-Natal uShaun Mkhize usobishini ngemuva kokuthi abakwa-SARS baveze ukuthi lesikhondlakhondla sikamabhizinisi sikweleta uSARS imali elinganiselwa ku-28 million wamarandi. Kuthiwa engahle edlele yonke into anayo kubalwa umuzi wakhe kanye nezimoto zakhe eziwu-13. Sishubile isimo wemuki